Kanti le ngane ngibulalele mhla. Senzani esingayo mama? Thini le ngane? Ayakha, ngayenziwa lento eyenzayo. Awuyitholi? Lutho. Isiyanqaba ukuza. Bekumele kume donke ipiriwa. Angithathe ngichathile okwazi nje kuthiwa ungasesi. Komele ngimayile okwazi ukuthembisa ithembiso ongayifesi. Ngobe yakuzifaki komele nje uyifake ureverse. Cela usuku la namhlanje lingapheli. Wow ulalela ngikaqe. Akufike wena noma kuyimali. Angithinte wena noma ngithinta imali. Angimaye wena noma ngibona imali. Ayingene efonini ngashonila. Ihlisulaka baba uzoxosha isimali. Wo bafo kancane mangabe ngiwachitha lamas lenkuka iphalaza umqhakazo angikwazi nje kufa kabili ngibulawa amakhazi iphinde ingabuyi nale mali beyimele iqhuma idonki piri beyimele iqhuma idonki piri beyimele iqhuma idonki piri. Ziningi le mayo fonele sinye usufake nemali esahlehlile mpi ongcona-ke zavela lethi imali awukwazi ukufaka imali udliwe isomiso wozombhekela ubani umashonisi plus uyamaza kakheji ngewisi siphelile isikhathi sokukhuluma vele unginika ucingo ngixhumane na imali kabafo ntombazane engcono ivele ibuye ebhenki mawunqena ukuzalana ntombazane engcono uvele ithumelele ebhenki. Beyimele iqhuma idonki piri beyimele iqhuma idonki piri beyimele iqhuma idonki piri beyimele iqhuma idonki piri. Wena usenda kanjani imali? Wena usithemba kanjani ismayo? Ayenziwa leyo. Ayenziwa leyo. Yazi lo mntana udlala ngobafu. Donke ipiri izoqhuma kanjani? Lesi simayo sizama ukwenzani? Kathi khona uzodabula amafu. Hey nithi akubuye imali noma khwela itekisi. Qhuma isimayo noma qhuma umpentshisi. Thuka isimanga sephepha uyikhethile. Ayibuye imali mama ngicela usheshise. Beyimele iqhuma idonki piri beyimele iqhuma idonki piri beyimele iqhuma idonki piri beyimele iqhuma idonki piri. Ayiqhumi mfowethu, ayiqhumi, ayiqhumi. Ayiqhume yona. Bekumele iqhume, ngiyanqaba. Ayi nami ngiyanqaba. Uthi ngabela ngesimali, imali. Akubuye imali. Akubuye. Ungakhuluma isimali. Awu ngiyanqaba, yenziwe.